don't undermine uLokhunjana ulumfana lo uJulius Malema. uJulius Malema lo mfana une-information eningi ngo-who's and who are benefiting outside South Africa despite himself. Okay. So that's why he's so bold and willing to give up everything so that ezokwazi ukuthi avikele abantu bokufika abangekho emthethweni nabasemthethweni and uyabaprotecta. And then yonke le nto leyo vele i-political career yakhe has come to an end. He was sent by God and our ancestors to be the game changer, to have a youngest president in our lifetime in this country. But he have misused that opportunity. It will never gonna come back anymore. So we must learn from him. And also, when we got an opportunity to take over the country of South Africa, we must never undermine the next generation, and we must never undermine the people's wisdom, because abantu bahlakaniphile. Umuntu okwazi ukuthi fanele kuhlale kukhuluma yena kalaleli futhi akanambono wamuntu, umbono wakhe kuphela. Leyo nto leyo ibizwa kuthiwa i-dictatorship, and is very stupid. So who can save us? Because abantu, they want to know. Sihleli abanye bahleli izitolo, omunye ubuka lento uhleli kubo. They are very curious. Bayibuza ukuthi okay, siyababona uANC, siyababona uDA, siyababona wonke ama-political parties agcwele, but who can save us? Who can make sure that impilo yomuntu omnyama iba ne-way forward? And ukuphendula kulokho mfowethu, manje ngicabanga ukuthi njengoba sishilo ukuthi i-march and march achieve izinto ezinkulu kakhulu. Force sihlangene triangle force. This triangle force that was forefront of this is achieve a lot and is historic. Indeed, engasoze yaze yakhohlakala emlandweni waseNingizimu Afrika. And I will respect my brother Phakela and Dadewethu Jacinta for the rest of my life for their contribution. Doesn't matter how they feel about me and how less I am to them. Is their pap and flakes, and they must eat it. But engakusho ukuthi umlando uzokwenzeka very soon, ngoba ngeke kubenzele ukuthi abantu bengasafuni. Akekho umuntu bebhasa abantu emamashini, abantu bebeyisukumela bona beyilwela bona. Namanje ke sikisho njalo ngithi mina lokhu kubuza umfana wami nawe ungahlaniphela ubala. Hlaniphela ukuthi this is your country and you must contribute. Stand up and act and do something, because soon and very soon besingaba nomongameli ozalwa kwelinye izwe kulelizwe. Kodwa manje we have dodged the bullet that was coming straight to our face. And then now no minister abaqhamuka kwamanye amazwe, no government uthathwe over nje. Minister of Education. Ibhizinisi belivele selithathiwe, yabona. Kodwa fanele sibe smart enough. Asibuke la sesihlakule khona salima khona. Besibheke ukuthi si-achieveni bese ke sidlulela kwi-step esilandelayo. Ngoba hayi lento ukuthi sesingabhorekela laba sebebhorekela kuyona lento leyo yokumasha. Sebebhorekela kuyona lo iziphuphule izinto lezi. So and then ama-achievement are celebrated, ama-achievement are scrutinized and implemented. Yabona. Not ukuthi ngoba lakho uyavuka nje kusele uyobhonga estradini usuku nosuku, because izogcina lento isingayikho impactful. Yes, it must be impactful, because uma ngabe into yenzeka ngoba kukhona inkinga khona, and then izolaleleka. Once ajwayezwa uhulumeni ukuthi izwe lethu yizwe nje kuyamashwa nje nama-investors nosomabhizinisi kuyamashwa izogcina lento ingena kwi-DNA, igcina esi-useless, igcine kungaseyona imashi yokucomplaina, yabona. So usilalelele uhulumeni ake si-implemente bese siyaqhubeka-ke siyamasha, simashele okunye nokunye. Sibulala ngisho amamasha ezinye izinto ey'balulekile ey'sazomashelwa kulelizwe, kodwa hawu suka sijwayele khululeka, bazodlula bele bephinde bebuye sebejulukile sekuphelile. Sekuyijoke. So manje ke
awudubuli usuku nosuku nesibhamu saziyo ukuthi mosikhiphile sidla abantu. Concerned citizen. Let's go back to my question. Ngithe mina kule video oyikhiphile estresse abantu abaningi because you are a hero kubantu abaningi. You are an influencer. You are someone abasima bemlalela mekhuluma balalela. Mina ngiyena usikhinkile mina ngilento thola na TikTok. Akazi-ke kubhuti usikhinkile akenzanga lutho. Angiyona imbongolo mina hleka uzoqatha kukhise noTshali. According to inkulumo yakho ngiyaxolisa mangisho wrong usuzongicorrecta. Uthe wena we can't march forever. Ngicela ungihighlightela ukuthi ubuqonda ukuthini ngalokho. We have achieved. Bengichaza ukuthi mina mfowethu la kuyaqala emlandweni ukuthi achieveke into enkulu kangaka. Uthola amamali awenza more than 300,000. Yes. That we flooded by the help of Home Stand. Ngoba Home Stand futhi sibashayela ihlombe. Bakwazile ukucontribute iningi labo ukuthi hayi bonke akusho lutho lokho. But the 90% of them contributing ekutheni bathi angifuna ukushisela umuzi mina. Angifuna kule hamba. Baqala phansi kumanje nje ayiteze zabo ze-empty yabo. So umqashi yabe empty. Bayidinga imali kodwa not at the cost of South African people and to destroy the country. Ngiphinde ngicoma ubaba uthwala eGoli. Ubaba uVelanto uthwala emateksi sathuloko sifonela njalo. Mina baba nosixolela baba sebhizi silungisizwe siyazi niyaphazamiseka wathi hayi bacingwane qhubekani ibambene ngempela singene ebhandeni wathi songene ebhandeni and then those are the true leaders and those are the true business people abakwazi ukuthi sizongena ebhandeni vele uguquka lomnandi umjovo omnandi mawungena kodwa yakusiza endivana kwalokho sibone uhamba amakwelekwele angakaza sahambe lokhu is the dawn of democracy. And then sabona amazwe responda elanda abantu bawo selokhu kwazalwa lelizwe. Uma ungabuza ukuthi leyo nto leyo akuyona ni achievement leyo nto. Akuyo lana siqondile ukubulala ubudlelwano bethu namanye amazwe. Kodwa we have to be bekufanele ukuthi sithukuthele sibhekane nempi siqonde ngqo until they react. Now they reacted, and now the president of the country and the government as a whole, they have reacted. Now it's time for us. Awukwazi ukuthi umonakalo ka 30 years sithi phela singawulungisa ngonyaka kodwa ulunge 100%. So amafemini amanye amafemi nawo avula amathuba emsebenzi osipawa qasha abantu abawu 6,000 esexosha abantu bangaphandle akade bekhona ama restaurant kuvuleka amathuba emsebenzi bakwethu la yabona uma umuntu uhlaniphile njengoba uhlaniphile mfana wami ufika ulungise into bese ula sekulunge khona sikwazi ukuthi sibuke ukuthi si-achieve kangakanani ikhona nethu i-drawing board. It's very important. I-drawing board ngoba manje sontaza lonke izo. That's why I focus now eClermont because ngifuna ukuthi change ibonakale. Ngizolanda uminister uStella Ndabele ngimfaka lapha eClermont. Mina into engithusayo mina mkhulu sorry ukuphazamisa ukuphula ulimi. Into engithusayo is the reality ukuthi la eSouth Africa for some reason amanye amazwe athi i-wrong lento esiyenzayo. But manje eNorthern Ireland you find ukuthi nabo they have an immigration problem and babhizi nabo banawo abamamarsh bazama ukuxosha abantu kakhulukazi abaseNigeria kakhulukazi abaseMalawi bagcwele lapha. Why? Into ya ignite yonke lento is the idea yokuthi ni khona someone wakuthiwa uStephen wa-analyze owabulawa iforeigner live nje futhi amula emnqamula ikhanda and then abantu are now fighting kodwa bona akushiya ukuthi bazinophobic. It's happening in the UK kodwa akushiya ukuthi bazinophobic. America you also find ukuthi kunalento ekuthiwa i-ICE abantu are getting unalived, especially ama foreigners are getting unalived kodwa bona we are not saying ukuthi xenophobic, but for some reason when South Africa is doing it sekuthiwa hayi xenophobic si wrong thina abahlali yindaba